Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kuyi-channel igama ku-Pastor Nick, i-channel yoflike okubalulekile kufanele nisicela kuwena ukusubscribe, ukulike, ukuba imember ye-channel, ukunikela, ukupha la kuyi-channel noma kwabanye abantu baseduze nawe. Sibheke udaba lwamaphupho. Inamba isenze kuphela uma ngumlandeli usekuseni ngo-9 ekseni kuya ku-5 ntambama kuphela. Is direct calls nganza kwethu ungawasebenzisa WhatsApp, ungawusebenzisa ama-SMS, ungayisebenzisa ama-voice notes, senza ama-calls kuphela. Kodwa uma ungaphandle kwase-South Africa ungawusebenzisa WhatsApp kuphela, kodwa ngokuthi ungazise kuqala kodwa uzongifonela. Sibheka la Aminenhle Moyo, usho Aminenhle Moyo noma kuMinenhle Moyo, Minenhle Moyo, uthi sawona mfundisi ngicela ukubuza la ngiphuphe ngiboniswa ngibhonga okomuntu onabadala. So uma khuluma ngabantu abadala is referring to idlozi, kumuntu onedlozi, umuntu owembethwe idlozi. Yini ukubhodla? Ukubhodla kungaba ubell, is to belch or is to burp in English. Kanti ke inkomo kuthiwa is below or below ukubhonga. And for a lion is to roar, okusho ukubhodla. Kusho ukuthi umuntu onephupho esibayabhodla. Now number 1, uma ubhodla upha usitshale njengolingelubi esikhathini olusuke likhomba ukuthi kungenzeka umuntu wena unedlozi elikwembethe futhi ongenzeka ungagcini uthwasile ngokuhamba kwesikhathi. Uma ukuthi ukade ubhodla vele ubhodliso kwesangoma, ubhodliso komuntu onabadala, ubhodliso umuntu onobungoma, onoyisangoma. 2, uma futhi ubhodla kupha usithe nje olungelubi olingasho ukuthi ke empeleni idlozi lombethe selifuna ukukhuluma kuwe. Uma ukuthi wena vele kade ubhodliswa kwesangoma, kungenzeka kunomlayezo leli dlozi lifuna ukudlulisa kuwe, noma lifuna ukudlulisa, lifuna ukuqala likhuluma into eqonene nawe noma likhuluma into eqonene nabantu in general njengomuntu onalo. Yabona? So number 3, kungenzeka uphuphe la ubhodla kube uphawu olubika kwesinye isikhathi uma ubhodla, ngoba lokho kungasho nje ukuthi kungenzeka wena uzokwenza inkulumo eyize noma kuzoqhoshela umuntu ompofu. Izaga 15:2, ulwimi lwabahlakaniphileyo luveza kahle ukwazi, kepha umlomo weyula uphafuza ubula. Izaga 15:1, impendulo ethambileyo iyabuyisa ukufutheka, kepha izwi elilikhuni lisilevusa ke ulaka. Number 4, kuyenzeka futhi ngisalupho ubhodla kube uphawu olubi kwesinye isikhathi osuke luchaza ukuthi empeleni kunentukuthelo noma kunamagqubu, noma ke ungase wena uthethe, ungase ukhuluma amagama amabi, ungahle ukhiphele intukuthelo yakho noma ukhombisa ulaka lwakho komunye umuntu. Izaga 20:2, ingebhe ngenkosi injengokubhonga kwengonyama oyithukuthelisayo wona umphefumulo wakhe. Kanti ke la Izaga 28:15, njengengonyama ebhongayo nebhere elihahayo unjalo umbuso omubi phezu kwabantu abampofu. Kanti besibheka la ukubhodla ukuthi ngisho ukuthini. Kodwa ke ngomhla ka7 kuyona lenyanga leka September, ngeweekend lesiya kuyona, qiniseka ukuthi ke ubala eGoli sizobe sinenkonzo yamanzi isihambisana nomkhulu la uSomahashi ongomunye kwabalaphi bendabuko abakhona la eNingizimu Afrika badumile nabasenza ke ngokukhulu ukuyikhandla. So uma ufuna ke ukuhambela amanzi ikhona ke lenkonzo ngomhla ka7, yobe kuhlanjulwa abantu abafuna ukuhlambulula idalo zabo, abantu abafuna ukususa amathunzi, nabantu abafuna nje ukususa ichitho, abantu abafuna nje umzimba wabo uhlanzeke ube muhle belandele ubunhlanhla, bayakwazi behambele lenkonzo. Mali ungayilungisa ke la kulungiswa nje imadlana encane ngo-1500, kanti ke uyakwazi ukuthi ubhukhe la ngemali ngo-600 uqiniseke ukuthi uzobukhona ngalomhla ka7 kuona ke nomqebe. Phela nonke nini around eGoli niyenzokwazi ukufinyelelana ukuthi nihambele lenkonzo yamanzi. Siyabonga kakhulu ke la uNkulunkulu akalonde senze amalungiselelo.